Sanibona, igama lami nguSinethemba Ntando wakaMuthwa ohlala eFolweni eNtabankulu oneminyaka ewu-24 years. Ukuba la emhlabeni kusho umhlanga sikhuthaza kahle siyintombi siyakhulu ngokuthi sihambe ngendlela. La nginosisi wami u-Asanda wakaMuthwa. Kuyangijabulisa ukuthi angilandele ukuthi abe semhlangeni futhi nakhona akhombise ukungaphoqeleki ngokubona usisi wakhe omdala eyisibonelo esihle kuyena ngoba uyazi ukuthi indlela ibuzwa ngaphambili. Ngihlezi ngimtshela-ke ukuthi kubaluleke kanjani ukuthi ngiyona akukho lula kunama-challenges but siyafikeka. So jabulisa ukuthi abe motivated ayithande naye lena umhlanga futhi nginethemba lokuthi noma mina njengosisi omdala ngiphuma uzoqhubeka until kufike isikhathi esi-right for yena ukuthi aphume. Siyabonga. Ngicela uyithathe.